Ngiyabingelela bazalwane nina nonke. Ngiyanibingelela ngegama lihle lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngokukhethekile sibingelele labo abaqala ukukhonza kanye nathi, abasivakashele namhlanje, abakhethile lolu suku lwanamhlanje ukuthi babe ingxenye yale nkonzo kanye nathi eSound Doctrine Fellowship. Amen. Sambonga kakhulu uNkulunkulu ngani, siyakhulekela ukuthi niphume nimzwile uNkulunkulu ekhuluma kakhulu nezinhliziyo zenu. Amen. Ngiyakhulekela futhi nami ngentshumayelo namhlanje ukuthi uNkulunkulu akhulume neyami inhliziyo kakhulu. Amen. Bazalwane, ngikhule ekholweni kwi-background ngazi ukuthi noma ngifundiswe ukuthi uma ngabe uba umzalwane, umuntu okholwayo akahlaseleki, and umuntu owumzalwane nokholwayo akufiki kuyena isikhathi lapho ezizwa ekhathala. Asifiki futhi isikhathi kumuntu owumzalwane okholwayo ezizwa kakhulu lokukhathala kuletha incindezi. Yinto le engikhule noma I was made to understand, ngafundiswa yona ukuthi uma once wasindiswa noma once wamukela ivangeli lensindiso noma once wabasebandleni wayesontweni, sometimes every Sunday, umntwana kaNkulunkulu noma uyikholwa, therefore abantu abanjengawe labo bantu abakaze noma kulindelekile kubona ukuthi batholakale besesimweni noma esikhathini lapho behlangabezana khona neyinkinga, behlangabezana khona nosizi, behlangabezana khona nokukhathazeka kakhulu. Amen. Leyo mfundiso ngikhule nayo, ngayibuka bazalwane, in such a way ukuthi uma ngase kuthiwa ukhuluma ngalento yokuthi umzalwane uhlaselekile noma umzalwane uxakekile noma umzalwane uhluphekile noma umzalwane izinto azenzeki, akuhlangani, bathi abanye abazalwane kusho ukuthi lo mzalwane unokholo oluncane. Amen. Kuthiwe lo mzalwane akakhuleki ngokwanele, kuthiwa lo mzalwane mhlamba akathembekile kuNkulunkulu. Amen. Kuthiwa futhi lo mzalwane ngenzeka ukuthi akasindisiwe, ukhona nje kanye nathi ebandleni kodwa akasiye omunye wethu. Amen. Ngakho akulindelekile ukuthi la kuleli bandla lethu iSound Doctrine Fellowship noma kuleli bandla lethu elithile libizwa ngegama, akulindelekile ukuthi bekhona umzalwane ozokhuluma into ebukeka iyihlazo, into yokuxakeka, into yengcindezi, into yokuvivinywa. Amen. So isifundiso noma imfundiso le umuntu agcine sekhula nayo wayibamba wahamba nayo. Amen. Imfundiso ethi umzalwane akaxakeki, imfundiso ethi umzalwane akahlupheki. Ithi futhi ngoba ususindisiwe wena, unomoya oyingcwele kaNkulunkulu ophila ngaphakathi kuwena, inkinga akumele zibe khona kuwena. Amen. Ithi lento wena nomoya oyingcwele owumsizi kuwena, therefore inkinga are not your portion, you are immune from it. Umoya oyingcwele ukukhululile, uyena okusizile, he has liberated you from ukuhlupheka, he has liberated you from ukugula, ukukhululile futhi exakekeni. Amen. Imfundiso ekhona namanje emabandleni leyo. Amen. Siya emabandleni sithi sifuna ukubeka izandla bakutholela abandla, once wangena khona axakekwa lapha. Amen. Futhi ubone ngaphandle mawuphuma, hayi nazi sicela imoto ezinhle, abantu babulethe ubufakazi babuphambili bese uyayibuza ukuthi wena pho kwenze njani ngami, kungani mina ngikulesi simo esinjena. Amen. In fact ubuze lapho uyibone so isolated, sebecwasa ngenxa ukuthi isimo sakho siyadabukisa, isimo sakho sisho usizi kakhulu, leyo nto bazalwane iletha ingcindezi. Ingakho lento ngakuyithole noma kulikhuni ukuthi uyithole ifundiswa emabandleni, because izinto ezizwayo ifundiswayo ingcebo, ukuphila kahle, ungahlaseli ukugulwa nani, nokuthi uthole umsebenzi nemishado, impilo emnandi ngoba uKristu.
ukhothi iBhayibheli kuthiwa umuntu makuKristu Jesu uba isidalwa esisha, kuthiwa okudala kudlulile kuvela okusha. Makuthiwa kuvela okusha noma lokho okudala okudlulile, inhlupheko seyidlulile, usizi lidlulile, i-depression nencindezi idlulile kulomzalwane, kodwa okusha ukuthi yena he will prosper, uzophumelela, akha amabhilidi amakhulu, asuke la ehlala khona, njengoba ngihlala eFolweni, I will move to eMhlanga. Amen. Kodwa i-reality ithi akunjalo bazalwane. Amen. Iqiniso lithi uNkulunkulu uyayivumela lezi zimo zencindezi ukuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe ngawe. Amen. It is not about you, but it's about uNkulunkulu esebenza umsebenzi wakhe obuhlakani, eveza ubukhulu bakhe nobuNkulunkulu bakhe ngalezi zinto uNkulunkulu akudlulisa kuzona. Amen. But leyo nto bungayitholi kulamabandla, noma leyo mfundiso bungayitholi kulamabandla esho njalo ukuthi uNkulunkulu osebenzayo ngalezi zimo empilweni yakho, uNkulunkulu osebenza icebo lakhe ngalolu usizi, ngalokuhlupheka, ngalokugula, khona uNkulunkulu into ayenzayo empilweni yalomzalwane. Amen. Hayi ngoba unokholo oluncane. Amen. Hayi ngoba futhi uNkulunkulu engakuthandi, hayi ngoba futhi uNkulunkulu ekuflathele, uNkulunkulu uyasebenza ngawe. Amen. Khumbula uyena uNkulunkulu okubizile. Amen. Ukubize azi emaphakadeni, wakubiza ngokwecebo lakhe, wakubizela endaweni ethile. La sewukhona uyena uNkulunkulu ozobe sekuhambisa ngokwecebo namandla akhe. Amen. La sifunda khona namhlanje incwadi ekaMnumeri sibona uMose. uMose ubizwe uNkulunkulu. Amen. Wambiza uNkulunkulu ukuthi akahole isizwe sakhe, asikhiphe ebugqileni endaweni yaseGibhithe. Amen. Hallelujah. Ngicela sibunga phambili wazalwane seshumayela. uNkulunkulu obizile uMose. Amen. uMose akazokhipha abantwana noma isizwe sikaNkulunkulu, abantwana bakwaIsrayeli ngawakhe amandla. Amen. Uthe uMose esenza lokho kwafika isikhathi, amen, lapho kukhona khona ukukonona kwabantwana bakaIsrayeli. The very same people uNkulunkulu amsebenzisile ngabo, esebenzisa isandla sakhe uMose ukuthi akhiphele abantwana bakaIsrayeli, ebakhipha ebugqileni, ehamba nabehlane. uNkulunkulu ebenzela iprovision sonke isikhathi. uNkulunkulu ubehlisela imana. Bathe ngokucikeka, becikwa uNkulunkulu noma becikwa uMose noNkulunkulu wakhe, bagcina sebedangala, bagcina sebecomplaina kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu bekhala ukuthi uNkulunkulu yini labanika yona enjengoba imana. Sebesuthi bona basayithandi lento. Amen. Bayakhohlwa ukuthi uNkulunkulu bakhiphile ezweni lokugqila. Bona bakhumbule emuva la de bekhona, bathi besidla inyama, besidla ofish, besidla zonke izinto ezinhle eGibhithe. Usho njalo from verse 1 uya kuverse 9 uthi kodwa manje sesinikwa lento, makufika amazoli yashabalala. Amen. uNkulunkulu bakhiphile usebenzisa uMose. Amen. Uverse 10 ukhuluma ngabo sebekhala kakhulu uNkulunkulu nakuMose, bashaya itoyitoyi uNkulunkulu nakuMose, bathi lento sinikeza yona uNkulunkulu thina isifanele, sifanele okungcono kwaseGibhithe. Lokho silethela kona uNkulunkulu sesikhathele khona. Amen. Yonke lento uMose verse 11 seyiqala ke manje ukumnenga nokumkhathaza. Kodwa ukukhathaza kaMose akakudirecti kulabantu abakhalazayo, uya kuNkulunkulu. Amen. Ngoba uMose sefikelwa ingcindezi naye nokukhathazeka ngokukhuluma nangokukhononda kwalabantu bakaIsrayeli. Njalo uNkulunkulu ebenzele okuhle, kodwa mase kufika isikhathi la sebesuthi khona iprovision kaNkulunkulu, sebeyahamba bayoshayela uNkulunkulu itoyitoyi noMose, bayakhala bathi le mana yini yona le. Amen. Mawufunda uverse 11, funda uverse 11, uthi uverse 11 uMose wathi kusimakade, ukwenzeleni lo okubi encekwini yakho na? Athi kungani ngingafumananga umusa emehlweni akho ukuba ungethwese umthwalo wabo bonke labantu na?
Bheka uMose la kuverse 11b. uMose uphendula ngendlela mina nawe vele masifikelwa izimo zencindezi, izimo zokukhathazeka, izimo lapho sibona khona usizo alukho, izimo lapho sibona khona kufika ukudangana nokukhathala, siya kuNkulunkulu, uNkulunkulu kanti akekho yini? Kungani uNkulunkulu engithwesela umthwalo ongaka walengane ngihlupha kangaka? Amen. Kungani uNkulunkulu engithwesa umthwalo ongaka mina ngaxakeka ngaphezulu kwabo bonke abantu? Uthi Nkosi, uyindaba ungithwese umthwalo walabantu na. Amen. Akaqonda uMose, noma uMose uyaqonda into ayishoyo uMose ukuthi uNkulunkulu is partnering noNkulunkulu, yena uMose onamandla okuthwala abantu baka-Israyeli. Amen. Kodwa uNkulunkulu akashongo ngesikhathi embiza uMose, umbizela ukuthi akhiphe lesizwe sakwa-Israyeli. Akashongo ukuthi Mose hamba uthwale abantwana baka-Israyeli. uNkulunkulu olalongo benza lo msebenzi. Amen. Nangalesikhathi uNkulunkulu esesebenza, uMose uyakubona lokho, kanti ngesikhathi sekufika ukudangala kuMose noma kufika ukudangala kubantwana baka-Israyeli, uMose seba depressed. Uya kuNkulunkulu uthi, uNkulunkulu, Nkosi, ungithweseleni umthwalo walabantu bonke na? Bese uverse 12 athi, ngoba bonke laba bantu bakhulelwe yimi futhi bazalwa yimi na? Ubuza uNkulunkulu ukuthi ngabe lo mthwalo, ngabe labantu abakhalisa kweyingane, ngabe labantu abale becomplaina, ngabe mina yini umzanyane wabo? Ngabe ngibakhulele esibelethweni sami yini uNkulunkulu? Kungani ungithwesa usizo olungaka uNkulunkulu? Umbuzo lowo mina nawe masihlaselekile noma sivelwa izimo esiwubuzayo uNkulunkulu, uNkulunkulu kungani uvumela isimo esinje ukuthi singehlele? Amen. uMose wenza into engenziwe nombani. Uma kufika izimo zisehlela, umuntu sonke isikhathi uyamfuna umuntu azomblame. Amen. Kunjena nje athi ngabe isimo sami sinjena usisi Ayanda. Amen. Ngabe mina ngihambanga ngaphelelwa umsebenzi ngenxa kaMama Luhabe. Amen. Ngabe ngutholile lo msebenzi waliyathenda ngisuke ngaphutha usiphenje ovele wenza lento yakhe. Sonke isikhathi sifuna abantu esobablame nathi, njengoMose naye uhambe wathi uNkulunkulu owenze lokhu okwenzakalayo empilweni yakhe, ukuthi kufika abantwana baka-Israyeli bezokhala bekhala kuMose. uMose iyamnenga lento, futhi uMose lento imnika ingcindezi, useyibona esekuyena uMose osethwele lolu usizi noma labantwana baka-Israyeli. Injalo impilo yami nawe. Amen. Sibona izimo esingena kuzona noma izinto uNkulunkulu asidlulisa kuzona, sibona thina kumele ngabe si-strong ukuthi siyithwale, bese siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu osingenise kulezi zinto, futhi uNkulunkulu uyena owaziyo ngokwecebo lakhe ukuthi usingeniseleni kulezi zimo. Amen. uMose wenze njalo naye, uyakhala uthi ngithweselani umthwalo ongaka. Labantu boMose akusebona manje abantwana baka-Israyeli kuMose, seshintsha igama labo ukuthi bangumthwalo kuyena, they are a burden to him. Amen. Nawe kuyafika isikhathi la ucabanga khona ukuphinde emuva, even sometimes ukuyeke nako lokukholwa, ngoba why mina njalo mangikhuleka uNkulunkulu angangizwa? Why njalo mangifika kuvuleka iminyango kuthiwa kuyaqashwa endaweni ethile, uma kufika mina kuvele kuvalwe iminyango? Kungani ngigule ngingasindi? Kungani Nkosi ungithwesa umthwalo ongaka na? Sonke isikhathi siyesifuna umuntu esomblame. In this case uMose ublame abani? Ublame uNkulunkulu. But Exodus uthi uNkulunkulu utheni mayibiza uMose? Exodus chapter 3 Mama Dondo verse 7 to 8. uNkulunkulu akashongo kuMose ukuthi Mose hamba uyokhulula abantwana baka-Israyeli bese uyabathwala. uNkulunkulu uthe ngizosebenzisa wena Mose ukukhulula isizwe sami, abantwana bami baka-Israyeli. Akubona abantwana bakaMose. Amen. Abawonaka umthwalo kaMose, futhi uMose akazange abagone noma akazange futhi abathwale esibelethweni sakhe. uNkulunkulu waziyo ngabantwana baka-Israyeli, not uMose. Kodwa konke lokhu kulethani? Kuletha ingcindezi kuMose. Exodus chapter 3 verse 7 to 8. Bheka iresponse kaNkulunkulu ukuthi beyitheni eqaleni. Yes. Ubani obonile bazalwane? Akuyena uMose. Amen.
ngoba uMose ubiziwe wabizwa uNkulunkulu. Usimakade okubonile ukuhlupheka kwabantwana baka-Israyeli. And uNkulunkulu is going to take the initiative using uMose. Asiqhubekeni. Bonile ukuhlupheka kwabantu bami baseGibhithe. Futhi uzwile ukukhala kwabo. Ngiyakwazi ukuhlupheka kwabo. Ngihlile ukuzobakhulula esandleni sabaseGibhithe. Let's hold it there. Uthini? uNkulunkulu onjani owehlile wazokhulula abantwana baka-Israyeli eGibhithe. Akusiye uMose owenzela kodwa uNkulunkulu usebenza ngoMose ukuthi kukhululwe isizwe noma abantwana baka-Israyeli. uNkulunkulu uyena ozwile ukukhala kwabo, wabona futhi ukuhlupheka kwabo. Amen. Qhubeka amadondo. Ukubakhulula kuleli lizwe. Ngibayise ezweni elihle elibanzi. Izwe elichithima ubisi lotshwe. Izwe lamakhanani, ayithi, ama-Amori, amaPherizi, amaHivi namaJebusi. Ngiyafisa futhi ubheke ukuthi uNkulunkulu lento uyayiphinda-phinda. Ukunika isiqiniseko kuMose ukuthi it is me uNkulunkulu ozokwenza lento, akuwena Mose. Amen. Uyayiphinda futhi uNkulunkulu ezwini lakhe lento. Mose ufunda amadondo John chapter 3 ufunda verse 16 to verse 17 uphinda same thing uNkulunkulu uthi i-deliverance noma ukukhululwa kwabantwana baka-Israyeli kuzolethwa ubani? Kuzolethwa uNkulunkulu, not uMose. uMose is a secondary person osetshenziswa uNkulunkulu, is just an instrument. Noma uMose uyingxenye noma uyiphoni kaNkulunkulu amsebenzisayo to win his battle over isimo sabantwana baka-Israyeli beseGibhithe 3 verse 16-17. Bheka uNkulunkulu iphinda lento. Hamba ufoke amalungu ama-Israyeli. Uthi kuwo, uSimakade, uNkulunkulu wokhokho, uNkulunkulu ka-Abrahama, Isaka, noJakobe, uzibonakalisile kimi, wathi, ngikubonile konke okwenziwa kini eGibhithe. Ngathi ngizokhuphula ekuhlushweni kwabaseGibhithe. Ngiyise ezweni lamakhanani, amaHivi, nama-Amori, namaPherizi, namaHivi, nelamaJebusi. Uphinda into uNkulunkulu abeyishilo ekuqaleni kuMose ngesikhathi elithuba. Amen. Uyaqinisekisa uNkulunkulu ukuthi it's me God who's going to do this. Ngepha uMose ngoba uzibona yena eyingxenye yalento noma ukubona yena ebuka le attachment yakhe noNkulunkulu usetshenziswa uNkulunkulu nokubuka ubudlelwano bakhe noNkulunkulu ukuthi no akumele ngabe uNkulunkulu wenza lezi zinto kuyena. uNkulunkulu uMose ugcine seyikhuluma amazwi amabi kuNkulunkulu, amazwi athusala phakathi verse 12. Uthi verse 12 ngabe bonke labantu bakhulelwe yimi. Amen. Ukhuluma umdelela na uNkulunkulu nongamhloniphi because ubona into uNkulunkulu ayenzayo where else yena beyilindele ukuthi uNkulunkulu enze lokho okufunwa uMose. Amen. Because of his personal attachment noNkulunkulu. Uthi ngabe bonke labantu bakhulelwe yimi futhi bazalwa yimi na. Amazwi aqinile lawo. Uthi kodwa uthi kimi bagone wena esifubeni sakho njengomzanyane egone umntwana oncelayo ubayise ezweni engalifungela oyise. Amen. Kodwa mawufunda uExodus uNkulunkulu who is initiator, uNkulunkulu futhi owenza yonke lento, and uNkulunkulu futhi who's going to see it to the finish. Amen. Akusiyi uMose. Amen. Ithini ke lento bazalwane mina nawe? Ithi lento ngesikhathi singena nathi ezimweni noma singena kule depression noma kulobu buhlungu kulolu usizi kuloku kuvivinywa kuloku kuhlaseleka, akukho nokodwa uNkulunkulu akumcashelayo kuloko. uNkulunkulu is never taken by surprise ngezinto ezenzeka ukuthina. Akukho uNkulunkulu okumthusayo makuvela noma kusehlakala kusehlela. uNkulunkulu uzoyivumela lezi zinto zenzeke kuthina. Amen. uNkulunkulu uzoyivumela ngoba ufuna thina sibhekisa amehlo akhe kuyena ukuze sikwazi ukuthemba yena. Amen.
uMose bese yithemba yena, uyibona yena kuyena othwele labantwana baka-Israyeli. Amen. uMose uyibona yena kuyena who's going to fulfill this mission ngaphandle kaNkulunkulu ukuthi ahambe akhiphe abantwana baka-Israyeli eGibhithe. Sekuba yena ohamba nabo azobafaka ezweni lesithembiso without uNkulunkulu, because uzibuka yena esenamahlombe abanzi kunoNkulunkulu. Amen. Uthi uNkulunkulu ngithweseleni umthwalo ngala. uNkulunkulu akazange athi akathwala abantwana baka-Israyeli. Akazange futhi uNkulunkulu esathi embiza athi umbizele umthwalo, kodwa uNkulunkulu umbizele kumsebenzisa. Amen. Nawe kunjalo, uma ngabe uNkulunkulu kufika izimo ezikuhlaselayo empilweni, bheka ukuthi zifike kanjani. Amen. Ubani ovumelele lezi zimo ukuthi zehle empilweni yakho? Le depression, le ngcindezi, lokukhathazeka, lolusizi, lokuhlupheka, lokweswela, ubani okuvumelile empilweni yakho? Amen. Futhi ubani ozokukhulula kukona? Amen. Kumele ubheke ukuthi kuvela kanjani. Amen. Bheka ukuthi kuyahambisana yini nentando kaNkulunkulu. Amen. Bheka ukuthi uNkulunkulu uyena ngempela yena okuvumelile. Uma ngabe kungenjalo, zibuyisele kuNkulunkulu mzalwane, bese uhambisana naye ngokwecebo lakhe. It's not your plan, kodwa icebo likaNkulunkulu. Amen. Nawe ngifuna sikubheke futhi okwesibili verse 14 and 15. Kuyenzeka umzalwane uma ngabe seyiphansi kwalezi zimo zencindezi, ayibone engenakho noma zingekho izinto ezingamsiza, noma kungekho usizo angalithola, noma ngokwakhe ayibone ukuthi he feel ill-equipped ukuthi akwazi ukuthi ayisize. Amen. Noma akwazi ukuthi asizakale. Amen. Or even to identify lento ukuthi he is going through depression noma he is going through trials. Amen. Abone nje selahle konke amathemba lo mzalwane, kuphele konke even nokubheka kuNkulunkulu. Amen. Bheka uMose verse 14 bamadondo 14 and 15. Mina ngokwami akwazi ukubathwala bonke labantu. Amen. Yamuzwa uMose uthini? Uthi mina ngokwami angikwazi ukubathwala labantu. Amen. Again, it's a wrong statement, isikaMose. Amen. Uzibona yena engenawo amandla, he feels ill-equipped ukuthi athwale labantu. Amen. Akazange kuthiwa akathwala abantu. Amen. Quba bamadondo. Ngokuba bayasela. Vele wenza lokhu kimi ukuba ungulala. Ngiyakuncela. Ngibulaye ngokushesha ukuze ufumane ukusa emehlweni lakho. Ungangivumeli ngibone usizi lwakho. Uverse 14 noverse 15 ukuvezela umuntu noma isithombe somuntu une-misunderstanding noma ongaqondi the function uNkulunkulu ambizele yona. Amen. Nongaqondi ukuthi yini uNkulunkulu ayenzayo kuyena empilweni yakhe, futhi yini uNkulunkulu ayenza ngaye. Amen. Ingakho uma ufunda uverse 14 esho lamagama ethi mina ngokwami angikwazi ukubathwala labantu, because akakwazi, akayi-understand the function ne-purpose kaNkulunkulu, aka-understand ukuthi it's not him who's going to carry labantwana baka-Israyeli but uNkulunkulu. Amen. Lento kuyibona when you feel ill-equipped because you don't understand i-function. Kumele uku-understand ukuthi always uNkulunkulu who is going to carry the burden. Uyena uNkulunkulu othwele umthwalo. Amen. Ayikho mina nawe imithwalo esiyithwalele yona. Sesebenzisa igama sithini? Sithi sithwele. Amen. Igama elilusi esijwayele ukusebenzisa sithwele bazalwane. Amen. Because we don't understand i-function kaNkulunkulu ngemithwalo. Amen. Noma ngesimo, we don't understand i-function kaNkulunkulu nge-purpose ukuthi sidluliselane la sidlulisa khona. Amen. Ubona konke ngazi ukuthi kuphambene nawe. Amen. Uthi uyazama ubona konke kuphambene nawe. Amen. Because you don't understand the purpose. Amen. Ufisa ukuphuma namhlanje kaNkulunkulu uthi hlala kancane, because mina uNkulunkulu ngisenza umsebenzi wami ngawe, futhi mina uNkulunkulu ngisenza umsebenzi wami kuwena. Amen. Kuyenzeka abazalwane usathi usabheke lokhu kuvele lokhu. Amen. Uthi usabheke lokhu kuvele lokhu. Amen.
uthi ubheka ukuthi ushayiselwe imoto kuvele kugula ingane ekhaya. Amen. Uthi ubheka ukuthi kugula ingane ekhaya ucishela ugesi endlini yakho. Amen. Uthi ubheke lokho kuvele kungena icala emsebenzini. Uthi ubheke lokho bazalwane kuvele kwenze kokuwesi kudlula umuntu ekhaya. Amen. uNkulunkulu usebenza kanjalo. Hayi ngoba abantu engabathanda uNkulunkulu, kodwa icebo lakhe nokuhlakanipha kwakhe kuningi kakhulu. Amen. Kunalezi zinto mina nawe esidlula kuzona noma uNkulunkulu asidlulisa kuzona. Amen. Kodwa misunderstand the function yakho ngalesi simo singakwenza lento udangale ugcine usugive up. Amen. Ulahle lonke ithemba noNkulunkulu ugcine sewumdinelo. noNkulunkulu ugcine sethi uNkulunkulu uyivumela kanjani izinto ezenzeka kumina zibe nje. Why mina kade ngiphuma kuloko ubuye ngene kuloko. Usathi usabheke lokho kungene lokho. Because uNkulunkulu has got greater plans ngezinto azenzayo ngawo. uNkulunkulu nje is just navigating you through lesi simo uNkulunkulu adlula kusona nawe awudluli wedwa. Amen. Awukhethanga futhi ukudlula uNkulunkulu okufakile khona and uNkulunkulu uzokudlulisa khona ngoba he who begins a good work in you will see it in the finish. Umsebenzi kaNkulunkulu omuhle awenza ngoba uyawuqala uNkulunkulu umsebenzi omuhle awubone to the finish. Akazi uNkulunkulu aqala umsebenzi omuhle awushiye endleleni. uNkulunkulu who's perfect and excellent. Amen. Akamshiyi umuntu endleleni, uhamba nawe esimweni uphakathi esimweni uNkulunkulu usuke khona nawe sawuphuma sekukhipha uyikhipha wena yena okukhiphayo ngesikhathi sakho uNkulunkulu asibekile yena ngokwecebo lakhe emaphakadeni nangalesikhathi ekade kufaka kusona isimo uNkulunkulu uyazi ukuthi mina nginawe. Amen. Awukho kuthwele wedwa uNkulunkulu uthi mina ngihamba nawe, I will see you through. Amen. And uNkulunkulu uthini? I will carry you. Amen. Uyena futhi okuthwalayo uNkulunkulu, akukho okuthwalayo wena wedwa. uNkulunkulu uhamba nawe ekuthwele. Amen. So uMoses naye bekumele amthembe uNkulunkulu. Amen. Ngoba ngaphandle kaNkulunkulu beyibona uMoses kuyena othwele umthwalo because benga understand i-function. Amen. kaNkulunkulu ayenzayo ngayo, ingakho eyibona yena engasenawo amandla but isiphelele okuthwala labantu. Amen. Ingakho mawuze ufunda uverse 15b uzobona ke inquma ayithathile uMose noma izinto seyikhipha nomlomo wakhe nami nawe sisenzayo. Uma sifika abazalwana sificela izimo ezinjengalezi, nami nawe siyakufisa lokho okufisa uMose kuverse 15b. Cela ufunda verse 15 wonke baba. Verse 15. Vele wenza lokhu kimi ukuba ungibulale. Ngiyakuncela. Ngibulala ngokushesha. Ukuze ngifumane ukusayi kwakho. Ungangivumeli ngibone usizi lwami. Beka uMose. uMose wenza exactly into esike siyenze. Sithi sekwanele Nkosi. Sengizame kaningi ngizama lokhu akwenzeki. Sengibuya lapha kuthiwa ngizosizakala akwenzeki. Sengizame lokhu akwenzeki. Sekwanele Nkosi. Into esingisalele manje ukuthi iNkosi uvele ungithathe. Amen. Akwenzeki nibazalwane kuthina lokho. Ziyafika izimo bazalwane where you find yourself ukuthi into ekufanele manje kuphela ukuthi uNkulunkulu akuthathe. Ngoba ubona lento oyithwele wena noma lokuthwala ubona uyithwalele wena, ubona futhi wena uNkulunkulu kuyena uNkulunkulu okuflathele, ubona uNkulunkulu engakuthandi, ubona uNkulunkulu ekudelile, ubona uNkulunkulu engakunakile, ubona ngathi izulu mawuthandaza livele livala iminyango. Amen. Izulu mawuthandaza vele lithule lingayiboni inyembezi zakho. Then bese ufika la esofika esinqumeni lesithathu uMose uthi Nkosi kungani ungithathi? Amen. Ufuna ukufa ngoba isimo abhekene naso singaphezulu kwamandla anawo yena uMose. Amen. U-understand yena amandla anawo abese waqhathanisa nesimo sakhe. Amen. Kodwa ka-understand i-function ne-purpose yalo mfaki lesi simo ukuthi unamandla ngaphezulu kwalesi simo. Amen.
Amandla akhe makhulu kakhulu futhi uNkulunkulu uyasazi lesi simo. He is not silent to it. uNkulunkulu he is with you kulesi simo. Amen. Amen. Lo nkulunkulu futhi uhlakaniphe kakhulu ukuthi akufake lesi simo. Amen. Hayi ngoba ekuzonda. Amen. Mose ufisa ukuthi uNkulunkulu ambulale. Amen. Ngoba uyazi uNkulunkulu yena kuphela uyena uNkulunkulu okufanele agrante lento ukuthi uNkulunkulu ngoba unamandla akambuleleke uNkulunkulu ngoba usemthwesele lento engaphezulu kwamandla akhe. Yinto mina nawe sihlezi sifisa leyo uma sifike ezimweni la sifike khona kangqengetshe la sifika khona ngasenzeki lutho. Izimo engalilethi ithemba, izimo eziletha ukudangala, izimo eziletha incindezi kokunye bengathi uphanjelelwa ikhanda mase yifikile lezi zimo. Amen. Ugcina sewudumile kuthiwa nango lo mama noma lo baba ave nenkinga. Amen. Ugcina sewuyihlaya kubantu, ugcina sewuyitopic kubantu. Amen. Even sometimes kwabantu okhonza nabo ebandleni. Amen. Mawuqhamuka abantu vele bafuna ukubaleka bakubalekele ngobani bazalwane useyinkingeni. Amen. Kepha iqala ngawe inkinga mzalwane. uNkulunkulu usaqala ukufaka umuntu, amen, esimweni. uJobe uNkulunkulu umfakile esimweni esasilethe incindezi kakhulu. Amen. Uma ufunda izwi kaNkulunkulu incwadi kaJobe abamadona uverse 1 wakhona uyamchaza uJobe. Amen. Ukuthi uJobe bekumuntu onjani. Amen. Yethu uJobe uvelelwe lezi zinto lezi ezibhlungu kakhulu empilweni yakhe. Chapter 1. Yes, one. Wakukhona indoda ekuzi egama layo kwakunguJobe. Leyo ndoda yayingenasici, iqotho, imesaba uNkulunkulu, futhi ikugwema okubi. Qala nje babazalwane la. uJobe lithi iBhayibheli unjani? Wayindoda enjani? Enjani? Eqotho. Angithi he was upright. Angithi listen bazalwane, he feared the Lord. Wayemsaba uNkulunkulu. Bese lithini babadona? Lithi wayekubalekela ukwenza okubi. But uma uqhubeka nawo le chapter uyabona uNkulunkulu evumela ededela ukuthi uJobe angene esimweni naye. Amen. Kuze kufika umkakhe uJobe athi thuka loNkulunkulu Jobe bese uyafa ngoba into emfanele uJobe lezi inkinga nazo yini bazalwane ukufa ngoba seyingaphezulu kokuunderstanda, seyingaphezulu konke iqondakalayo, seyingaphezulu kwamandla. Jobe thuka loNkulunkulu bese uyafa. Amen. Umkakhe osho njalo. Amen. Because umuntu with depression noma umuntu onencindezi uyakufisa lokhu ukuthi kuze ngikhululeke ngiphumule kulobuhlungu obungaka ngiphumulele losizi nayo into engifanele mina ukufa. Amen. Abanye abantu abakwi depression noma abanye abantu abahamba babhekana lesimo ubathola bese ekhoneni labo bodwa beyivalele ekhoneni labo bodwa bengafuni kusondele umuntu ukubona. Amen. Baba nolaka lukhulu sisayanda. Amen. They become reserved. Amen. They lock themselves kwikhakhuni yabo because abasathembi lutho. Sister, kungcono ngihlukanise, kungcono ngiisolate, kungcono ngivalele ekhoneni lami ngedwa because alukho usizo engilitholayo. Amen. Ngoba ngisekulesi simo angifithi lapha mina, kungcono ngibe lapha kuyade eceleni. Amen. Aphelelwe nayi self esteem ngenxa ye depression. Abanye uthola bejabula ngokweqile ngoba bafuna ukugqiba lona depression, bagqiba lona usizi. Amen. Bajabule ngeendlela ezahlukahlukene because uma ngabe bebodwa, amen, iyabuya lento. Kungcono ngibe around people, abangani. Kungcono ngihambe ngiyogroove ukuze ngibuye mhlawumbe sengithe ukushaya kancane. Amen. Ukuze lento lena ngiyikhohle kodwa ekseni yabuya ngiqhubeke nayo. So ngakho ukuthi isikhathi esiningi uthola abantu sebeyigqila zophuzo oludakayo, yisigqila seyidakamizwa. Umzana wathi uma usuyakholwa agcine naye ngenxa ye depression ngoba akazange ukuthola amathuluzi ngokwezwi kaNkulunkulu afanele ukuthi akwazi ukumelana nencindezi noma ne depression. Amen. Bazivalele.
And so uMose ke i-example yethu le umelene noNkulunkulu uthi uNkulunkulu Nkosi kungani mina Nkosi ungangithathi lesimo singaphezulu kwamandla ami because uMose uqala isimo wasebeka amandla akhe amen uqala ingcindezi waseyicompare nokuthi yini Mose angayenza yena to liberate himself from it hayi ukuthi uNkulunkulu ube uyena aya kuyena afika ambikele inkosi naso simo ngibhekene naso ngikhulule amen kumele sibaxeke sibabose sikwazi ukuba nehlo bazalwane ebandleni kwabantu abanama traits amen umzalwane meqale ukukhuluma ukuthi nje angisakufanele ukuphila kodwa mina bengiyini na amen qaphela umlalelo umzalwane nomzalwane is under noma she is under a depression because depression is real amen uma lo mzalwane ekhuluma indaba zokufa waya mzalwane kungani umuntu ekhuluma ngandaba zokufa lo muntu usikhona into uNkulunkulu amdlulisa kuyona amen uma lo muntu umbona esenjalo yena mangabe kufellowship noma kuhlangene abantu uhlala yedwa ekhoneni lakhe umbona futhi akekho right amen sondelani kuyena lo muntu bazalwane amen njengabantwana bandawonye amen ukuze nikwazi ukuthola ukuthi yiluphi usizo uNkulunkulu angamnika lona ngokwezwi lakhe yini nina ifunction yenu kulesi simo uNkulunkulu adlulisa kusona lo mntwana wakhe noma lo mzalwane amen kadani futhi umuntu ojabula kakhulu amen ohlezi njalo efuna lokho eyikhipha amen umntambama uyambona useposte into ewusisi amen kodwa emini ngesijabule bethi kumnandi kwaze kwamnandi emhlabeni amen athi ngisayodlala nezinye izingane amen kodwa ntambama ebusuku uma ubheka ama status ka WhatsApp lo muntu ukhuluma into ehlukile kade siyibone mina kade yikhuluma ngoba seyedwa seyabuya lento amen elusisi amen kubuya le depression because ayikalapheki ngaphakathi kuyena amen nansi into ke bazalwane enginganiluleka ngayo uma ngabe sibona umuntu noma nawe njengomzalwane ukulezi izimo ezifana lezichazwa izwi laNkulunkulu noma ade ngiyichaza kubalulekile ukuthi uthole usizo amen one of the things ekumele uyithole ngokwezwi laNkulunkulu i-biblical counseling thola ebandleni obaba uNkulunkulu usibusisile thina SDF ukuthi lenkonzo ye-biblical counseling iyenziwa amen no matter ukuthi i-stress yakho singakanani yini lecinezelayo kodwa ibike kuNkulunkulu through abazalwane uNkulunkulu abasebenzisayo ukuthi bakusize biblically bakhombe izwi laNkulunkulu ngoba izwi laNkulunkulu linazo zonke impendulo amen akukho kusivelelayo noma kusehlelayo thina uNkulunkulu angakwazi noma ungakaze kwenzeke everything is recorded ezwini likaNkulunkulu therefore uma ngabe zifika lezimo kuwena mzalwane seek help amen yako baba ebandleni bahole ebandleni ufunele usizo ebiblical counseling iyona ebaluleke kakhulu amen incwadi ifakazela lokho Proverbs chapter 20 verse 18 uthi amacebo onke aqiniswa ngokululekana uyakudinga ukululekwa amen kodwa ukululekwa ngezwi lenkosi amen bese ngithi yilwa impi ngamasu aphusile amasu aphusile uzowathola ezwini likaNkulunkulu ukuze ukwazi ukumelana nesisimo leso i-biblical counseling is very important amen ngafisa ukunika i-example yomuntu noma uJesu responda to depression Matthew 26 verse 36 to 39 yakhumbula uJesu ukhathazekile kakhulu eGetsemane usezwe yakobethela uJesu amen uma ufunda lapha kuverse 36 uyiqala nje uyambona uJesu uthatha amadondo 37 uthatha abantu abafundi bakhe abawu3 uye kuyokhuleka nabo amen ngobani amasu kanjani aphusile aqiniswa ngani bazalwane aqiniswa amasu impi yamasu iqiniswa ngani ngomkhuleka ngithi uyahamba uJesu uhamba nabafundi bakhe abathathu 37 baningi abafundi bakaJesu ukukhetha labo abawu3 uya nabo engxenye bamadondo ufika uyakhuleka amen
ufika kubona uqala ubavulela isifuba sakhe uyabatshela ukuthi ngidinga imkhuleko yenu bazalwane. Kumele kube njalo nawe uma udlula kulena. Ngidinga imkhuleko yenu bazalwane. Kunesimo esingesihle engidlula kusona. Amen. Inkosi uJesu lesiyilandelayo ikwenzile lokho kubafundi bakhe. Amen. Ifika ithulula inhliziyo yabo, inhliziyo yakhe kulabafundi bakhe abathathu ukuthi nasi isimo enkulunkulu, nasi isimo mina engizobhekana naso sokuthi ngiyobethelwa ngikhathazekile. Amen. And izwi likaNkulunkulu liyasivezela ukuthi ukuhlakani bonke utholakala khona ezwini likaNkulunkulu. Amen. Verse 39 bheka uJesu into ayenzayo. Verse 38 uthi ufika uvula inhliziyo yakhe, uthulula inhliziyo yakhe, uveza ukukhathazeka kwakhe kulabafundi laba abathathu. Then verse 39 bamadoda ngicela ungifundelela. Usethulula inhliziyo yakhe kuyise ubaba uNkulunkulu. Amen. Kodwa ethula inhliziyo yakhe akazange azaphuma entandweni kaNkulunkulu. Amen. He stuck to the will of the Father ngoba ukuya kwakhe esiphambanweni kungenxa yentando necebo likaNkulunkulu. Verse 39 Matthew. Matthew 26 verse 39. Yes. Baba, uma kungenzeka ayedlule imilele. Kodwa ubaba njengokuthanda kwami kube njengokuba uthanda mina. Baba, mayedlule kimi le ndebe kungabi ngokuthanda kwami. Let these trials Nkosi zidlule kumina kodwa let your will be done ngami nangazo. Amen. Ungafuni ukuphuma kule ncindezi, ungafuni ukuphuma kulezi inkinga kodwa intando kaNkulunkulu ingafezekanga. Amen. Uma uyikhipha wena usaphuma ngokwecebo likaNkulunkulu, usuyikhipha wena ngokwazi kwakho nangentando yakho. uNkulunkulu is normal part of that. Amen. Isincwadi yamahubo lapha namuzo uzoyibheka Psalm 34 amadondo ukuthi usikhombisa futhi ukuthi siphenduka kanjani ke sibheke kuNkulunkulu siye kubaba ukuthi asiqinise nokuthi uNkulunkulu siye kuyena sifike sibike udaba lethu. Verse 15 bamadondo 34:15 to 16. Verse 15. Amehlo kaSimakade aqaphela abalungileyo. Amen. Izindlebe zakhe zivulekele ukukhala kwakhe. Ubuso bukaSimakade kumele abenze ububi. Ukuba kade ukukhunjulwa kwabo emhlabeni. uSimakade uyakuzwa ukuxosa kwabantu abakhulule kuzo zonke izithupheko zabo. uSimakade useduze labaphezulu ezidabukile, uyabasindisa abanomoya omukileyo. Ziningi izithupheko zolungileyo, kepha uSimakade uyakhulula kuzo zonke. Amen. Isolution yokugcina engifisa ukulethela yona noma indlela yokugcina ekumele uphendukele kuyona apart from i-biblical counseling, uma ungakwazi ukufinyelela kuyona ukuthi ekugcineni ufuna ubuso bukaNkulunkulu. Amen. Because uverse 16 uthi amehlo kaSimakade, verse 15 uthi amehlo kaSimakade aqaphela abalungileyo. Amen. So uNkulunkulu akwazi ukuzwa imkhuleko yabantu abangalungile. Amen. uNkulunkulu akwazi futhi ukuyiphendula. Kumele ube nobudlelwane noNkulunkulu. Verse 15 usho njalo. Kumele ube nobudlelwane noNkulunkulu because uNkulunkulu amehlo akhe he will fix them kulabo abalungile. Amen. Abeselalela imkhuleko yabo. Amen. Ukukhala kwabo kuziwa uNkulunkulu. Philippians Paul ebhala ibandla lasePhilip chapter 4 verse 6 uthi ningakhathazeki ngalutho kodwa kukho konke izicelo zenu mazaziwe kuNkulunkulu ngomkhuleko nangokunxusa nangokubonga. Kumele Mose simweni ungadangale emkhulekweni. Amen. Kumele mongena esimweni noma ufubona amandla phela thola umuntu ozoba accountability partner wakho asikhuleke nawe mamluhabe. Naku ngivelelwa isimo babukhoza ngiyawudinga umkhuleko ngicela sikhuleka ye nawe. Naku ngivelelwa isimo because iBhayibheli lithi uNkulunkulu lithi ningakhathazeki ngalutho kodwa kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngomkhuleko ngokunxusa nangokubonga. Amen.
and uNkulunkulu ulalela imikhuleko yalabo abafuna ubuso bakhe. Amen. uNkulunkulu ulalela imikhuleko futhi yalabo abalungileyo. Uthi verse 17 usimakade uthi verse 16 ubuso bukaSimakade bumelene nabenzi bokubi. You will never listen to your prayers. Before ufuna ukuyibeka indaba yakho kuNkulunkulu, sibheke wena ukuthi ngabe nginabona ubudlelwane noNkulunkulu ngoKristu. Amen. Ngoba ungakhala ukhalile ucela imikhuleko kodwa uNkulunkulu lithi zikaNkulunkulu amehlo akho Simakade mangabe ungasindisiwe amelene nawe. Amen. Ngoba awulungile. Amen. Noma uphile esonweni ongasivumile yedwa usindisiwe, uNkulunkulu uthini? Uthi amehlo akhe amelene nawe. He will not listen to your prayers. Amen. uNkulunkulu usondelene futhi useduze kakhulu kwalabo onhliziyo zabo zaphukile. Amen. Uyena uNkulunkulu wazi inhliziyo zabantu ezaphukile futhi uyena uNkulunkulu ozokwazi ukuyihlanganisa together for his own good. Amen. Uyena futhi uNkulunkulu ozokwazi even iphukile inhliziyo yomuntu uNkulunkulu ahambe naye leso simo akashiyani uSimakade. Amen. Sesivala abazalwane, isikhathi esiningi uma ngabe inhliziyo yomuntu iphukile, ngisho singashumayela kangakanani, kodwa inhliziyo yakhe ihlezi icabanga ukuthi ngizwile bethi, kodwa mina yami inhliziyo ngoba iphukile angikwazi ukuyamukela lento ukuthi uNkulunkulu useduzane nalabo inhliziyo zabo ezaphukile. Ngimbona uNkulunkulu ekude kakhulu nami because lesimo even ngiphuma namhlanje esontweni ngiyobhekana naso. Amen. Yethi intshumayelo ithe uNkulunkulu useduzane labantu abanhliziyo abaziphukile. Amen. Impela kunjalo, akekho kude, useduzane kakhulu. Amen. Useduze more than you think. Useduze kakhulu even nalezi inkinga lezo uyibonayo wena. uNkulunkulu yena useduze kakhulu more than lezi inkinga oyibonayo. Amen. More than lokuhlaseleka, more than lokugula, more than lelusizi, more than yonke into ongayicabanga ekukhathazayo. uNkulunkulu useduzane kakhulu inhlizweni yakho ngoba yona ikhathazekile. Amen. Awuhambi wedwa kulesimo udlula kusona. Amen. Uyamdinga lo mhlobo oUjesu